JabulaNathi njalo ngolesihlanu ntambama. Sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nisukaphi, ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, noma ngabe senikuphi. Sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nisukaphi, ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, noma ngabe senikuphi. Sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nisukaphi, ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, noma ngabe seniphumelele. Sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, ningakhohlwa ukuthi nisukaphi, noma ngabe seniphumelele. Sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, ningakhohlwa ukuthi nisukaphi, noma ngabe senikuphi. Sisi nobhuti ningakhohlwa ukuthi nisukaphi, ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, noma ngabe seniphumelele. Mina njalo Ischomane Sakwamvubu ngithi ngiphuma phansi lenophongolo eMasakomvu lapho kusukhona yesigodi sempakama ngithi nobhuti ningakhohlwa ukuthi ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, noma ngabe niphumele. Sanibonani nonke bafowethu. Yebo siyabingelela kuphi nakuphi la usilalele khona. Ngiyathemba nayizwa ingoma-ke sesihleli nayo-ke bukhoma-ke masihleli nazo Ischomane Sakwamvubu, insizwa ichama leyo phongolo esigodini sasempakama. Sihleli nawo siyaxolisa ngokuphuza ukungena sishawe inethiwekhi, kodwa manje ngathi izinto sezibuye zalunga, siphakathi. Yebo Ischomane sakithi, nayizwa insizwa ingena ingoma emnandi kakhulu, ningakhohlwa nisukaphi, nayizwa ingoma. Yebo Ischomane insizwa wakithi, sesikhona sesiqondene nawe njengamanje. Yebo sukhona. Bhuti ngikhona bhuti. Yebo niyaphila kodwa bhuti. Cha, siyaphila mntakababa sineswakini. Hayi siyaphila siyajabulela kakhulu ubuye sibe nawe Ischomane Sakwamvubu mfowethu. Siyawuzwa umculo wakho unamandla, siyayizwa ingoma ilokhu inokile ndawo zonke, ilokhu ivelile. Ithi ningakhohlwa nisukaphi. Kawe bhuti, ake ngiqale nje ngidlulise kakhulu kubalandeli bomculo. Wonke umuntu ongumlandeli omculo angeke ngihlukanise ukuthi umlandeli omculo muphi, kodwa nje ake ngibonge nje ngiphakamise izandla zami wonke umuntu ongumlandeli nje womculo. Mase ngithi ake ngibonge kuzo zonke zesiXhumane Sakwamvubu, mase ngibonga nayo inkampani engaphansi kwayo. Ngithi nje izandla zehlula ikhanda. Ngiyabonga. Yebo niyayizwa insizwa neSiXhumane Sakwamvubu ibingelela kuzo zonke indawo, ibingelela kuzo zonke. Ningakhohlwa ukuthi nivelaphi, noma ngabe senikuphi. Yebo kunjalo nayizingoma yensizwa emnandi kakhulu. Namhlanje sihleli nensizwa la sithi JabulaNathi. Yebo uJabulaNathi uhlelo lethu lithola njalo ngoLwesihlanu ngehora lesithupha, kodwa namhlanje singene ngehora lesikhombisa. Si-live yonke indawo, si-live ku-Twitter, si-live ku-Facebook, si-live ku-YouTube. Ngiyathemba nani balayeni silalele nisazoza Ischomane Sakwamvubu sinichazela ngenhlelo eningi ngomculo waso. Cela nje nithokoze, nihlale nje eduze, ningahlushwa inetwork, nihlale la ngathi khona inetwork idonsa khona kangcono, nisilalele. Yebo nsizwa wakithi. Yebo bhuti.
Yebo Ischomane mfowethu, siyakuzwa mfowethu bingelela. Awusawusichazele nje ukuthi iy'nhlelo zakho zithini kulonyaka nje usuphakathi, zithini iy'nhlelo zakho njengesichomane sakwamvubu? Cha, ake ngiphinde futhi ngibingelele ngihloniphe nje. Ngiphinde futhi ngihloniphe kubo bonke abaculi abakhona endimeni kaMaskandi asabadlule emhlabeni nabaphilayo. Ngibongele nje nabo bonke abaculi abangaphezulu kwethu ngempumelelo yabo. Cha, webhodi ake ngidlulise nje kakhulu isifiso sami, kodwa-ke ngiyalibona ushintsho olukhona. Kodwa isifiso sami, iphupho lami ukuthi nje uNkulunkulu esipha amandla nenkampani engaphansi kwayo ikwazi futhi ukudedela ngoma nje isongo eyodwa noma amasongo abe mabili, ngoba ayibalambile abalandeli bangihlupha mntakababa. Uyabona, angisilo mina leciko engifuna ukuphila ngamanga kubalandeli, uyabona. Yebo sezwa ukuthi abalandeli bami ngibatshele iqiniso ukuthi cha bafowethu, amandla ngingakabi nawo. Kahle kahle ngisashanga amandla kwi-studio, kodwa nje mase ngincoma kakhulu kubo bonke abalandeli ukuthi into abayenza ku-platform, ngithi isandla sami sedlula ikhanda, ngiyamangala, kuyangithusa futhi. Ngizothi angazi ukuthi ngingathini, ngifikela zinyembezi uma ngibona izinto zenzeka kanje. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu engathi nje ngababusisa bonke kwanami uqobo ngingayiphakamisi ngingabajikeli abantu, kodwa siyafisa ukuthi inkampani engaphansi kwaNkulunkulu ipha amandla, ngoba ngibona ikhaza elidlalayo empilweni yami, empilweni yami uqobo. Ayikho-ke futhi into engiyithanda njengomculo kaMaskandi, ayikho mntakababa. Ngisho ngivusa ebusuku ukuthi asihambe siyocula, ngivuka khona lapho ngihambe ngoba uNkulunkulu ngithi wangibusisa ngale nto. Yebo, siyakuzwa mfowethu. Siyathemba zonke izinto zizokhanya njengosifiso sakho, siyathemba siyakujabulela futhi uma ngabe kukhona lapho ikhampani osebenzisana nayo nibambisene kahle, cause esikhathini samanje abantu bebambisene bekhona amakhampani kuba khona ukungazwani lapho, kodwa thina siyakujabulela uma ngabe kusekhona iciko elithi la lisebenza khona, la khona abantu elibambisene nabo lisichazele ukuthi hhayi kusekuhle libambisene, kumnandi futhi liyabona ukuthi kuyaphusheka. Kuyasijabulisa lokho kakhulu mfowethu, sesifisa ngathi kungahlezi kukanjalo. Yebo mntakababa, ngoba webhuti iqiniso lihle emhlabeni. Umculo mina ngizokhuluma iqiniso nje abantu bese bonke bese ngithi ngiyawuyeka, uyabona. Bese ngithi ngiyawuyeka ngenxa yokuthi kukhona abantu abake bebona ithalente lakho, uyabo, bethi hayi sizokusiza. Ekugcineni uyabona lento ukuthi igcine sekulimaza uma uyi-artist, uyabo. So manje ngaba nenhlanhla ukuthi ngathola abantu abanginika isibindi bathi lento siyayisa ingeyakho mfana, yima kuyo, ungabisanaka abantu, ngoba uma ngathiwa ngikhuluma iqiniso ba-more abantu beke bafika kimi bathi siyakusiza, kodwa manje ngibukele phambili ngingayiboni, uyabo. Iqiniso lihle ukuthi uma ungenawo amandla kumtshela ukuthi amandla nginawo, uyabo. So nje ake ngithi nje ngiyabonga nje kakhulu ukuthi nabafowethu ade bengikhuthaza, nabo abafowethu esinabo endimeni kaMaskandi baningi kakhulu ade bengikhuthaza kakhulu, baningi ngeke ngibaqede, baningi kakhulu ade bengikhuthaza, futhi lokho bekunginikeza ithemba kwanami ngomfana osemncane usafikayo emculweni ukuthi uma abantu abaphambili kunami benginika ithemba bethi mfana lento oyiyo siyayibona. Ngizothanda nje ukubonga kakhulu nabobhuti uMvelo Bhengu, obhuti uVusishongwe, indlela abenza ngayo kimi, ngithi nje uNkulunkulu abusise, uyabona. Yebo, siyazwa mfowethu. Yebo bhuti. Yebo, ngiyathemba nabalaleli bezwe konke mfowethu indlela ochaza ngayo, nakwamanye amaciko enisebenzisana nawo endimeni yezomculo. Uyabonga futhi ngegalelo alidlalile endimeni kuwe mfowethu. Kuyasijabulisa lokho, amaciko afana nawe awasandile, amaciko akwazi ukuvuma ukuthi izinto ukuthi akwazi ukumela iqiniso, ngcono ngayibeka kanjalo. Abasandile abantu abakwazi ukukhuluma nje iqiniso linjalo ukuthi hayi mfowethu mekukanje kukanje. Kuyasijabulisa lokho mfowethu, futhi nje kukhombisa ukuthi kukhulu mfowethu inhlanhla esazokwehlela ngomculo wakho. Esikucela nje sicela ukuthi ubekezele, sizofika isikhathi ngoba siyathemba into siyayibona manje ziyashintsha. Nakuma-platform amanye siyakubona uyahlala ko-number 1, number 2, nakwama-stream siyawabona akhuphuka ngendlela esiyimanga mfowethu. Siyathemba manje sekuyilona ithuba lokuthi ubekezele okugcina, ubone ngeke kwenzeke ngale ndlela esisho ngayo nangale ndlela wena ofisa ngayo mfowethu. Webhuti ake ngidlulise lokhu, uyabona webhuti, mina ngiyahlonipha, uyabo. Kodwa kunento engifuna ukuyiphila, engisazoyiphila nakuzo zonke iy'teshi, ngoba
Ngokuthi ngeke uyithathe into yomuntu uNkulunkulu banikile uyabo. Yeah. Kodwa iqiniso engifuna ukuphila njengesiko elisafika emculweni. Ngiyafisa ukuthi nalaba asebephambili kithi ama-artist asephumelele siyafisa ukuthi nabo bechushise noma sinazi iy'nkampani uyabo kodwa bechushise njengabantu phela sebebadala bethu ngoba mina isifiso sami ukubona vele uMaskandi ungasi uyaphambili kakhulu uyabo. So manje ngizocela nje ukusho lokhu beswa abantu. Mina ngisumfana ojaha imali angisumfana ojaha izinto ezithile ngoba mina ngifundisiwe emculweni ngaba nenhlanhla ukuthi ngatshena kwathiwa ngaphambi kokuba ngene emculweni ngatshena kwathiwa ungayijahi imali mfana wami wena dabutela nje ukuthi igama lakho manje uphakama imali iyayisele uyabo. Kodwa manje kunabantu abahambe bekhuluma ngami bethi mina bengijaha ukuphuma bengijaha izinto angijahi mina izinto uyabo. Umuntu uzosebenza nensiko iqiniso uyabo. Mina ngiyathanda ukuthi phela iqiniso uma sisebenzisana nawe khuluma iqiniso kimi ungangithembisa amanga. Asiphinde leyo nto mntakababa njengayonto ithola iy'nkampani zethu-ke zingaphili iqiniso kithi uyabo. So nje ake ngiphile lokho mntakababa angeke ngifihle ngisazohamba ngomculo wami ngiyayibonga i-support engithola kubalandeli nasenkampanini futhi ngisazomela iqiniso. Le nto angifisi ukuthi omunye umuntu ngombukele phansi kodwa ngafisa ukuthi wonke amaciko akhona endimeni yomculo ngivule izandla. Akekho umuntu engathi mina ngizonqaba ukusebenzisana na noma ubani noma ngathi ucula yiphi inhlobo yomculo ngikhona ngiXhomane Sakwamvubu ngiphuma uphongolo lapho engisuka khona. Yebo. Ngiyathemba naye izobalalela insizwa ichaza kabanzi iXhomane Sakwamvubu nakuwo amaciko la asevele asephuma esingathi asephumelele. Siyacela nakuwo la maciko asafika akwazi ukukhulumisana nawo cause ukucushizwa kudala kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Siyacela nakuwo amaciko ukuchazela nje amaciko asafika ukuthi cha kuba kanje lapho usuke ungoni moli uciko sowuphumelela ukuthi ucushise amanye amaciko cause phela ukuphumelela kwabanye abantu ngamava akho kusuke kufana nokuthi kuphumelele wena lapho. Webhuti wami injalo lento bhuti wami ngizobonga nje kakhulu yoko ngisho bhuti baningi abafowethu okhoso baningi kakhulu bafowethu abafowethu abasendimeni komculo abagcine sebengitshela ukuthi abona into ezokusiza khulekela ukuthi uthole ngomitoho uyabo ngoba manje bazohlala ngawo abantu kanti uma uyitohozela uyakwazi ukwenza lokho uyabona. So futhi mina ngizokuphila lokhu ngiyabonga kakhulu kubafowethu abanginikeza ithuba bayilalela into yami futhi ngiyafisa ukuthi njengoba kubhodwa ngiyafisa ukuthi abafowethu bengixhase nakuma-platform engifisa abafowethu bengixhase ngisazophila nabo nganomjikele mina umuntu umlandeli ngimthanda umlandeli ofuze ngimlandeli kimi futhi bafana nokuthi bangosisi bangobhuti bami. Ngiyabonga nje kakhulu. Sichomane mfowethu besisacela ukuthi ake siqhubeke sidonse ingoma sobuya inhlelo zethu sozenza zibe mbili namhlanje basesigoqela uhlelo lethu ake sivele siliphethe ngengoma sibuye siqale olusha uhlelo siqhubeke sesizophetha kahle uchaza ukuthi unominate wephi kuphi nakuphi la khona abalandeli kufanele bekulindele kulo nyaka. Okay. Ake sivele sengomeni mfowethu. Lapha sidonsa isiXhomane Sakwamvubu ingoma yasethi ngiyalibonga uthando cani ithokozele balaleli. JabulaNathi njalo ngolesihlanu ngolwesithuba ntambama. Umhlukumezile uthando mina ngiyalibonga uthando Yebo. Zabuya nesiqopho sesibili lapho khona siqembu isiXhomane Sakwamvubu sichaza kabanzi ngako konke ngokomculo wakhe. Ucane uthokozele Jabuya uthando hambela kude nami uthando